Mbusi wenkosi yetu Jesu Kristo nothando lukaNkulunkulu Yise nobuzalwane ngomoya oqhebileyo makube kinino. Kube moya wako futhi. Bafowethu nani bodade wethu namukela namhlanje emiseni lethu yathemba niyawuthokozela umhlangano wenu lapha eBlaauwbusch. Inesiqiniseko sokuthi nonke nijabule ngoba amaholiday aseqalile. Njengoba nizikhonzi niyazi ukuthi njalo ngamamisa simukele inkosi ezikithi ngezwi kanye nangesakramente. Siphakamise ukubonga ngalesipho uNkulunkulu usondelene nathi ngendlela yokuthi siyamamukela yena ngolimi lwethu lwesintu impela ngezwi kanye nasesakramenteni. Manje make sizilungiselela ukwamukela inkosi ngakho-ke ngokuthemba uthandweni lwakhe olukhulu sicela ukuthethelela kanye nesihawu sakhe. Udumo Aluwe kunkulunkulu
Asikhuleke. Let us pray. Siyakunusa Nkosi, senze ukube silandele ukholo lwethu, usisize ukube sihambe ezinyathelweni zokulunga kukaStefan ochwebileyo, sithande nezitha zethu njengoba sikuba umkhosi wakhe, yena owakwazi ukuthandazela nalabo ababembulala. Sicele ngeNkosi yethu Jesu Kristu ndodana yakho, ephile ibuso kanye nawe nomoya ochwebileyo, uNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Isifundo sokuqala, umoya weNkosi uyohlala phezu kwayo. Isifundo sithathe encwadini ka-Isaya umprofeti. Uyakuhluma umxhantele. Uyakuhluma umxhantele esikhunzini sikaJese, uvele ihlumela ezimpandeni zayo. Umoya weNkosi uyohlala phezu kwakhe, umoya wokuhlakanipha, umoya wokuqonda, umoya wokulekelela nomoya wokukhalipha, umoya wokwazi nomoya wokulunga, umoya wokwesaba iNkosi uyakugcwala kuye. Akayokunquma indaba ngalokho akubona ngaphandle nje, angahluleli ngendaba ngokuzwa ngendaba, kodwa uyakuhlulela ngokulunga asize abampofu, anqume ngobuqotho indaba yabamnene. Uyoshaya izidlova ngegunyelezi lakhe, amashinga apheshulwe kumyalo wakhe. Ukulunga kulibhande lokhalo lwakhe, uyakuzibopha ngalo ngokwethemba kwakhe. Lapho-ke izimpisi ziyakuhlala nezimvana, ingwe ihlalisane namazinyane, ithole nebhubesi kwaluke kanye kanye, ingane ikwelisi. Inkomo iyakuzwana nesilo, amankonyane namawundlu kubuthane ndawonye. Ingonyama idle utshani njengenkaba, ingane ingadlala esikhundleni sikulula, ifake isandla emgodini wemanga. Abayukwenza okubi, bayabona entabeni yami yonke eyingcwele.
ngoba izwe lonke liyobe lingcwele ukwazi iNkosi, njengolwandle lugcwele amanzi. Kuyakuthi ngolusuku impande kaJese ime iqhamise, ibe isibonakaliso kubantu bonke. Zonke izizwe ziyofika zibuthane kuyo, nendawo yayo iyakuba udumo. Nalo-ke izwi leNkosi. Isihlabelelo sokuphendula. Emihleni yayo kuyochuma ukulunga, kwande ukuthula njalo njalo. Kwande ukuthula njalo njalo. Nkulunkulu, yipha iNkosi amandla akho okwahlulela, yipha iNgonyama, indodana kaDavid, ukulunga kwakho, ize yahlulele abantu bakho ngemfanelo, ibaphathe ngomusa abangenabani. Emihleni yayo kuyochuma ukulunga, kwande ukuthula njalo njalo. Emihleni yayo kuyochuma ukulunga, kwande ukuthula kuze kubhubhe ilanga nenyanga. Iyakubusa kusukela olwandle kuze kube lunye ulwandle, kusukela emfuleni omkhulu kuze kube semkhawuleni womhlaba. Emihleni yayo kuyakuchuma ukulunga, kwande ukuthula njalo njalo. Ngoba phela iyakukhulula impofana ekhalayo nesihlupheki esingenabani. Iyakubazwela abaswelayo, abantu layo yondle abampofu baphile. Emihleni yayo kuyochuma ukulunga, kwande ukuthula njalo njalo. Ngoba phela iyakukhulula igama layo liyobe lilokhu libusiswa. Yebo, igama layo likhanye njalo njengelanga. Zonke izizwe zomhlaba ziyakuhlahlameliswa ngayo, abantu bonke bayakuyitusa. Emihleni yayo kuyochuma ukulunga, kwande ukuthula njalo njalo. iNkosi yethu iza ngamandla, izovula amehlo ezikhonzi zayo. Inkosi ayibe nani. Kufundwa encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguLukas umvangeli. Kuleyo nkathi uJesu wesasa ngomoya ocwebileyo wathi, ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngoba wathi lezo zinto ungaziveseli izazi nezihlakaniphi, wazambulela abancane. Yebo Baba, kuhle ngoba kuthandeka kanjalo kuwe. Konke ngikunikwe nguBaba. Akakho owazi ukuthi indodana ingubani, kuphela uyise, nokuthi uyise ungubani, kuphela indodana, nalowo indodana ethanda ukumambulela. Wayesephendukela kubafundi bakhe wathi, anenhlanhla amehlo abona enikubonayo, ngoba ngithi kini, abaprofete namakhosi amaningi babethanda ukubona enikubonayo nina,
kodwa abakubonanga, nokuzwa enokuzwayo kodwa kabakuzwanga. Ivangeli lenkosi.